tete Sepindela duma Izulu dumo Izile dume KwaZulu-Natal kwavele wazakala senyakaza iSouth Africa neAfrika kanye nomhlaba wonke jikelele. Sawubona ngiyaphila mina bonjani akethe right kamera ngingu Mr Friday wabantu wena ngubani njengoba ke ukuthi ke ilolu hlelo njengoba ubona lapha na ke uhlelo izwi lamaciko. Alright, uyazi ukuthini mhlasimba ke ngeze kanjena ke uyazi ake ngiqale ngani ake ngiqale ngokuthi ke siyabonga ake ngiqale ngokubonga ake ngiqale ngokuthi siyabonga kusomandla ngithi siyabonga ngensizwa yomculo kaMaskandi uBobo Mfana Wepiki ukuthi kaphinde amnikeze elinye ithuba lokuphila emva kokuhlaselwa emva kokushawa kanzima eshawa umphakathi waseKagiso eGauteng. Naleli njengoba nawe ke usuke weza ukuthi ke lensizwa yomculo kaMaskandi uBobo Mfana Wepiki isiphapheme esibhedlela uphinde futhi wezwa nakwezinye noma nakolunya lwezinhlelo noma nakwezinye zezinhlelo lana ku YouTube bekhuluma nayo ocingweni bexoxa nayo ocingweni yasho ukuthi ke kukhona konke yona ibonga impilo. Mhlawumbe kuzomela sikhuze siphindelela lena mhlawumbe kuzomela sikhuze siphindelela lena ake siyekeni ukukhuluma kabi ngomuntu esemzimeni ake siyekeni ukukhuluma izinto ezimbi simfisele ukuba umunye umuntu elwela impilo yakhe. Sonke siyazi uyazi kufana nanoma kuthiwa kudlula umuntu emhlabeni awukaze weza kuthiwa namhlanje usuku lomngcwabo makufakazwa ngaye kufakazwa ngobubi ngamaphutha kokuqhuzuka kwakhe. Ngakho ke asiyekeni ukufisela umuntu intembi esemzimeni unomndeni nezingane nakho konke nawe onakho. Labanye bonke abenza lonto leyo uyazi badingani badinga lento le bafake nje yona one time. Alright mlaleli njengoba sazi ukuthi ke lensizwa yashawa umphakathi waseKagiso eGauteng esola ngokuzama ukuthumba ingane isiqashi sakhe efuna imali yerent uBobo Mfana Wepiki. Sekuphinde kwavela ke esinye isizathu sekuphinde kwavela isizathu esinye ke esingathini sihlukile kunalesi esisaziyo seingane nokuthumba konke lokho lesi sivelayo ke esenza ukuthi uBobo ashawa umphakathi. Lokho konke kuvezwe insizwa igama layo uSizwe Maphanga odume ngelikaMancamisa uSizwe Maphanga odume ngelikaMancamisa oveze okuhlukile okwaholela ekushaweni komculi kaMaskandi komculi uBobo. uMancamisa uthi empeleni kahle empeleni uthi ke yisona isiqashi esaqhatha umfana Wepiki nomphakathi ngokuphumela eminyango sishaya impempe ngesikhathi uBobo efika khona ezolanda imali yerent. uSizwe Maphanga uMancamisa uthi ke umuntu waba yisigebengu lapha kwaba yisona lesi siqashi esaqhatha umfana Wepiki nabantu ngokuvele sishaya impempe sengathi siyahlaselwa. Uthi saphuma saqambambanga sathi siyahlaselwa sashaya nempempe ukubiza umphakathi ngoba sibalekela ukukhokha le mali yerent. uMancamisa uthi nokuthi umfana Wepiki wafika singekho wathatha ingane akulona iqiniso ungizwe kahle. uMancamisa uthi nokuthi umfana Wepiki wafika singekho wathatha ingane lokho nje akusilona iqiniso kungamampunge. uMancamisa uthi ke sahlaba umkhosi lesi siqashi esengaphakathi endlini ethi uzoxoxa naso.
Umaphoyisa uthi-ke kumanje lesi siqashi sishaye sachitha asekho nakhona emqashweni akaziwi ukuthi-ke sikuphi nendawo. USizwe Maphanga umancamisa uthi lesi siqashi akusona esaseNingizimu Afrika, siqhamuke emazweni angaphandle eAfrika. Yaziwe emlaleli lensizwa uBobo Mfana Wepiki isalandelwa amashwa, landelwa isinyama ngalendlela nami engazi ukuthi ngayichaza kanjani. Kodwa-ke akukho ngalungi, akukho ngadluli, njengoba sazi ukuthi-ke akukho ngenzeki. Ngiyangithi makwenzeka okubi nokuhle angeke ngenzeki, konke kuyenzeka. Babuye bethi-ke umuntu nomuntu ubhekana ney'nkinga ey'lingana nalento akayiphethe enhle esandleni sakhe ayifumbethe. Uyazi ngiyacabanga mlaleli, uyakhumbula no, uzakhumbula nangonyaka, ngiyacabanga ngokunyaka odlule lensizwa uBobo Mfana Wepiki wadutshulwa wacishe wafa, wavuka esibhedlela. Yazi ukuthi okunye kwaye kwavela akuphelelanga lapho. Ngicabanga futhi usakhumbula nakuwona lo nyaka, ngicabanga ukuthi ngesikhathi suqala ekuqaleni kwawo unyaka lo ka-2024 insizwa kwaba nenkinga ekhaya lakubo. Umuzi wakubo kaBobo washawa yizulu. Yabona nje ukuthi ngempela sidinga ukumkhulekisa. Alright. Lena-ke lesibhamu sakhe kuthiwa sathathwa umphakathi ngesikhathi ehlaselwa, kuthiwa-ke sesisezandleni zamaphoyisa, sisemaphoyiseni njengamanje. Well, okhulumela amaphoyisa eGoli uLT Colonel Mavela Masondo uqinisekisile ukuthi-ke lo mculi ungaphansi kweso lamaphoyisa ne esibhedlela, futhi-ke uzakwethwesa icala, uzakwethwesa icala lokuzama ukuthumba kanye nokuzama ukubulala. Ngokwecala-ke avulelwa lona kuthiwa wayezama ukuthumba ingane eneminyaka 2 kanye nokudubula esixukwini ngesikhathi evinjezelwe umphakathi. Alright, mlaleli ngithathile lithuba. Ngibonge kakhulu ngokuthi-ke uhlale nami, ngibonge kakhulu ngokuthi-ke ngaso sonke isikhathi uhlezi ubukela, ungadikibali, ungadinwa yimina, uhlezi ungeseka, uhlezi ungisupporta. Kodwa-ke asibongele lensizwa yomculo kaMaskandi ukuthi-ke isiluleme, isikwazi nanokukhuluma, nanoma-ke ingakaphumi esibhedlela. Umancamise kubikile ukuthi odokotela bathi okugcine kumenza ukuthi asinde angashoni ngenxa yokuthi phela lensizwa yalimala kakhulu ekhanda, sengathi ingozi eyisekhanda ziyishumi noma ngaphezulu ekhanda endaweni ebucayi. So-ke okwadala ukuthi ingaphangalali emva kokushawa umphakathi waseKagiso eGauteng ngenxa yokuthi ayophelanga ngaphakathi. Kumele ngikumise Friday abantu, ngiyabonga kakhulu.